ezihamba phambili. Kubikwa ukuthi ijazi seligcwala umoya kwingonyama kaJuda ezweni laseKenya. Indoda ebisizakhele udumo iAfrika yonke ngokuthi inguJesu Msindisi, indodana kaJuda, isibikwa ukuthi ixoshiwe kuleliswe. Kanti abaningi abakholelwa kuyo indodana yomuntu bese bejabule kakhulu ngokuthi ubuyile emhlabeni, ibuyile ingonyama kaJuda. Umphakathi wakule ndawo uveze okukhulu ukujabula khathi le ndoda ifika ihamba emgaqweni beyithinta beshutha nayo nezithombe, abanye baze badansa bacula futhi nayo. Praise God, He is alive today. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Every person will be saved. Kila mtu ataokolewa. Abe News 28 bakhulume nomunye obekhona othi umthinte ngesandla uJesu Kristu obeke kanjena. Even now, I cannot believe I touched him. I am feeling blessed. All my sins have been washed away. I am brand new. I am born again. Even me, I have 4 children, but now I feel like I'm a virgin because I touched the Son of the Lord. Abanye bakhale ngokuthi bona abazange bakholwe ukuthi uJesu wangempela lona odansa kanjena. Anti abanye bathe bona bayawazi lo mdanso awenzayo wakudanswa kanjena naseGetsemane. Kuthiwa le ndoda okutholakale ku-Facebook page wayo ukuthi igama layo langempela nguMichael Job ibimenywe ngabafundisi ababili nabo ababoshiwe kuleli cala lwenkohliso nenkohlakalo. Babukeli, sizibeka lapho ezaleli ihora, sizophinde sibuye futhi uma sekugamanxa ihora elilandelayo sesiziphethe zingamanqampunqampu. And in order to go to heaven, Na ndiposa twende mbinguni, you would have to be perfect lazima uwe msafi and never sin once.